Sibonge msakazi igama uFortune wakamnesi Harmony Park umhlali wakhona khona la eHarmony Park. Namhlanje besivakashelwe team ebuye legislature izos workshopa ngeissue yama petitions ikhalo zomphakathi nako konke lokho, so sibonga kakhulu ukufika kwabo because bakhona ukuthi basilekelela ukuthi sidile ngeissue ebeyisoloku ikhona eWard 14 for isikhathi eside ngepetition ebesiyifakile ehambisana nokhansela ukuthi ukhansela wethu njengoba besireporta na before wakhethwa ngo-2021 njengekhansela eliyimele independent ward council. So ngoMarch kuwo lo nyaka siye safaka ipetition ethi sesiyambonga sicela ukuthi uCocta nomasipala bangenelele badeclare ivacancy ukuthi ukhansela soflow crossile soloku uflow crossile ngaphandle kokuthi adeclare ukuthi sokuyimember ye-ANC. So usilekelele ke abaphathi bethu ababuya legislature ukuthi bavumelene nathi ukuthi ngokomthetho iflow crossing yavalwa noma ngabe uyimember yeqembu noma ngabe uindependent akusenzeki ukuthi ujoyine iqembu elithile uhambe nesitulo. So okusho ukuthi ke ukhansela wethu kusukela ngo-2023 July bese kahola ngokungemthetho because iseat bese kayiluzile njengokhansela. So sicelile ke abaphathi belegislature ukuthi sobaphathisa futhi le petition, siyathemba ukuthi within le 4 weeks bazobe sebayi-investigateile le matter sizokwazi ukuthi sazi ukuthi sibuyele kuma-by elections. Uma buya ne-ANC akunankinga, wonke amaqembu avumelekile ukuthi eze nowabo ukuthi angenele amakhetho. Ngiphinde ke msakazi sicacisa ukuthi mhlawumbe ngentshisekelo nehegemony yomphakathi ukuthi uready for ukuthi kuyiwe kuma-by elections eWard 14. That is why sithole sekune information ethi imayelana nama-by elections because besicabanga ukuthi ilegislature namuhla izophendula mayelana nepetition esayifaka, but ke ngebhadi elibi sithola ukuthi ilegislature akushuthi noCocta awazi lutho, ipetition beyisoloku ihlele ofisini laka speaker, but sizozama ukuthi simlandelele sizwe naye ukuthi we, but ukuthi bekungamayelana ngama-by elections mhlawumbe umphakathi ubelindele lokho ukuthi ilegislature izosiphendula kulolo daba. Siyabonga. Asibingelele kuwe msakazi, sibonge ithubo siphalona. Namuhla umhlangano bokade umayelana nendaba yesishaya mthetho saseMpumalanga size kubantu, njengokuthi ke uhulumeni oyaye uye kubantu uzo ikhalo zabantu nanokuya kuwo kuyobatshela ukuthi yini oyenzayo. Inqikithi yomhlangano wanamhlanje bekuyilokho. Mhlawumbe ke ngingasho futhi ngithi ekseni mangivuka mhlawumbe ake ngikucacise ngithi manje emsebenzini kwaba khona into ethi ku social media no kunomhlangano wama-by elections ngo-2 okungasilo ke iqiniso, into engakazi bekhona obekukhona njengoba bengisho i-legislature bekade ize kubantu base-Ward 14 ukuzoxoxisana nabo. Angazi sizoyikhuluma kangaki, angazi sizoyisho kangaki, sesiyikhulume kaningi. Baningi abang-interviewile ngale ndaba le. Ithi ke lento u-2021 la eWard 14 kwaba khona ukumanipulatewa kwama-processes okwakufanele senze ngawo ukhetho, then umphakathi wase sothi akusikho lokhu esikwenzayo okufanele ngabe siyakwenza. Into ebalekile manje thina sifuna ukukhetha umuntu wethu noma i-candidate lethu singumphakathi sase-River, and lapha e-River okwenzeka owaye ukhansela ngaleso sikhathi azange afune ukuthi lama-processes aqhubeke ngale ndlela okwakumandate ngawo ukuthi ama-process awaqhubeke. Ngifisa ukusho ke msakazi ukuthi angisase ngizosho kaningi, akekho ukhansela noma ukhansela wase-Ward 14 owenqele ku-ANC. I-ANC ngijoyine bengisasemncane, ngingakezi nokuza ngapha eWard 14, ngisahlala eWard 12.
lezi zinto ezenzeka ngo-2021 zenzeka vele ngiyimember ye-ANC. Le ethi ngicrosse ifloor angi-understand ukuthi iqhamuka kuphi. Mina ngi-independent candidate noma ngi-independent councillor eMkhondo. Lento yokuthi ngikhampenela i-ANC ngicrosse ifloor ayikho, ngi-independent councillor lapha kaMasipala. Akukashintshi lutho. Mhlawumbe la sihluleka khona uku-understand, sihluleka lokuthi uma kuvotwa ngivote ne-ANC kuma issues amaningi. Ake ngikuneze umzekelo. 25 January 2023 uma sibuyisela i-ANC embusweni, akusiyimina ngedwa, sibanengi singamakhansela ongasiwe ANC esavota ne-ANC okwenza ukuthi sivotele i-ANC. Ngizokutshela nama, we could not allow uMkhondo uye ku-drain. Sasingeke sisivumelele sasipho. Ububona nawe edrobheni bekubhunya intuli, imigwaqo ifile, akwenzeki lutho. Sithe sizosebenzela abantu. Bathi ke le asifuna ukuhlambalaza mhlawumbe amanye amaqembu. Yabona i-MK la ewadini ayenzi lokho kufanele ngabe kuyenziwa, ngoba yiyo lephusha lokho. Akusiyi umphakathi, MK elidwa boFortune naboKayi, yiyo lethi ukhansela ucrosse ifloor. There's no such. Uma ngabe ucrossa ifloor uthi ngiyasuka la ukuba independent, ngiyangale manje ngiyobaqembu uthizeni, ngiyashiya lesitulo lesi, akaze kwenzeke. Independent councillor ngikhuluma nawe kungimanje. Asicizelele kuloko. Abantu bethu ababe nolwazi lokuthi kwisishaya mthetho kusetshenzwa kanjani, njengoba bese bachazile labe bala. Uma kunezinto ezidebatwayo zifanele zivotelwe, uvota ngokuthi uyayibona lento oyivotelayo ukuthi izowusiza lo mphakathi. Awubi nokuthi ngiyisitha se-ANC, ngiyisitha se-DA or ngiyisitha saliphi iqembu, but konke okubukayo uthi umphakathi uzobenefita ini kulento engiyenzayo. It's all about umphakathi, not about a political party or about myself as an independent councillor eMkhondo. Le decision yokuvota ne-ANC is my conscious decision ethi, for the benefit of the community, let the ANC lead uMkhondo municipality. And siyawubona umehluko na imigwaqo neyibona labo ngakhona ukuhamba la. Uyakhumbula kahle besibanga i-pavement nabantu sihamba ngeimoto, namuhla uhamba free. Ilidwa ubani le government, i-ANC. So awukwazi ukuvota nabantu abathi beza nentuthuko kubantu. You will be wrong. So ngithi angicacise lokho msakazi.